kusile sompaka kwasa Audio Jungle. Salamukela kuSelomoya TV nomkhulu Mazibuko. Nezihloko zethu ezifundisa isizwe noma eziqwashisa isizwe. Mkhulu siphinde sabuya. Ngiyayibona na imbiza yePhoenix. Ngizocela usicacisele ngayo. Sizocela ukuthi sikhumbuze abantu ukuthi bashare, balike, basubscribe ukwenzela ukuthi i-channel lena ikhule ifikelele ebantwini abaningi. Mkhulu, sizokhuluma ngendaba yesikhwama esibandakanya Umlanjwane neDaka. Amen. Ngiyangakubuza la ngathi ngizocela sike siyibambe lento sizoqhubeka ngayo izoba uphathu kulesa sihloko sokuqala. Ngabe usesikhathini, ungaba ukho esikhathini uyayisebenzisa lembiza izokusiza. Abanye ke bahlanzela indiki ngaphakathi. Ngoba indiki ihlala esibelethweni, ihlala esinyeni, ihlala esidodeni sakho, ebudodeni bakho. Indiki lihlala kuzo izinso lezi. Nqamla izinso uthola umuntu osechama ngamapayipi. Lembiza le ingakusiza. Sizokhuluma ke ngesikhwama, umlanjwana, ilongwe noma idaka. Sizokhuluma ngesikhwama ke manje. Besithembisileke ukuthi sizobuya sisithinte indaba yesikhwama. Yini ilongwe? Yini idaka? Umntwana ozalwe umfazi, indoda yakhe isiyedlulile, isishonile lo mntwana lo. Ilongwe lelo. Sizokhuluma ngomlanjwana. Umlanjwana ke sesiwuthinte kakhulu. Umlanjwana ingane yentombi. Idaka ingane yomfazi oganileyo adlulelwe indoda bese yocoshela amadaka abuye nani nesisu noma nalomntwana. Umlanjwana ingane yentombi. Sizokhuluma ngesikhwama. Akwenqale nje ngithinta isikhwama. Isikhwama kungenzeka isikhwama sezimpahla. Kungenzeka isikhwama selaptop. Kungenzeka isikhwama lokho kuthiwa amatasi. Abakubiza ngamatasa ngazi noma amatasi noma amatasa. Yebo. Yebo, bakuphatha lokhu bangathi bakuphatha lapha sekujwayele ukuqoka yilabo abantu bakithi besintu. Njalo bakithi kwaZulu lapha angibazi noma bafaka unyawo lemfene la noma umkhono wekati noma ispamu lesi noma ibhodlela lakhe leli noma ufakeni la angimazi ufakeni mina la noma kunamadoda akhuluma la kulesi sikhwama lesi ngoba abanye bafaka amadoda la uthola ukuthi kunemimoya ethile kunegona lakhe encane lapha alifake la ngaphakathi isigubhu sakhe lezi bafake lapha balokubakhulumisa lento ukhuluma nayo la khuluma nayo ukuthi hey madoda sesiyangena phakathi kwensizwa phakamani. Hey madoda ngifuna ukulanda le yantombi ngithumele kuyo shonani kuyo. Hey madoda kunjani angibazi bafakeni kulamatasi. Isikhwama ke abanye vele ngokujwayelekile isikhwama kwazi ukuthi zimpande nento yokuphatha lezo mpande. Imithi nento yokuphatha leyo mithi. Abanye sabe isikhwama luphondo. Ufake amafutha zihlahla phakathi impande ngokuhlohlwana kwazo ayifaka kuxuba kuhlanganise njengoba bemtshenile ayiphathele uphondo. Nibona umuntu afaka ephethe uphondo kanti uhamba nesikhwama sakhe asinikwa yikho ehlelithile. Omunye ufaka uphondo la ufake intindili la bafake into phakathi la leni yamvikela isikhwama nenduku ayinika umkhulu wakhe. Isikhwama abanye uyayimbela imithi uhamba abuye namasaka afake lapha esikhwameni agaya imithi yakhe ayifake lapha enzele mayihlangana nomuntu eshawa lekhanda enza umbhemiso ambhemise lo muntu. Sini kusayisikhwama leso. Unika isikhwama lapha. Abanye uthola ukuthi basemukeliswa ngokukamoya ngoba kunesikhwama somoya, kunesikhwama senyama. Kunesikhwama sikamoya, kunesikhwama senyama. Ngokujwayelekile kwazi ukuthi isikhwama kuyoba zimpande nesikhwama
ngoba abanye bebehlala nani no basket befaka imithi yabo phakathi. Isikhwama esinikwe isalikazi esinikwe likhaya. Kodwa obasket bebephathwa izalikazi kakhulu. Ngoba beyize bezihamba ziyovuna ifaka labo basket laba abakhiwe ngelala, abakhiwe ngoqalu, abakhiwe ngemihlanga, bakhiwa ngotshalo obuthile, bafaka imbila nezitshalo imbiwa phansi zezitshalo bayafaka lapha emgodlagodleni wabo. Nazo lezo zinto lezo uthola ukuthi unikwe isalikazi. Isipho lesiya unika isikhwama sakhe ayisebenzisa, okusho ukuthi ngoba ekunika lesi sikhwama sokuyovuna kusho ukuthi uyoceba wena. Ungazi uzulindele inkosazana ubona ihasha na elimhlophe lindiza ubuke ngoba lokho sekungene kwajule emoyeni. Ngisakhuluma ngesikhwama nje esijwayelekile. Abanye uthola ukuthi ikhwama zabo vele zinemithi phakathi. Mina nje kwavela amakhehla amabili ayephethe isikhwama esasiyutshani, lokho kuyizindlu kwakwayo manje abafaka kukhodikolosha, bafaka igubhu phakathi, bathi bakwenzela umndawo yamaphanda amazankara, zonke lezi zinto zabo abazenzayo engingazazi mina, amagona bafaka phakathi. Kahle kudala kwakuyisisekelo somsamo lezi zindlu lezi zakwayo. Kwakuhamba nenkatha neziko ekhaya. Lezo zinto lezi ezakhiwe ngotshani, ezakhiwe ngelala, ezakhiwe ngani obasket nazo zonke lezi zinto. Nawo amagona la amagula. Abanye babefaka uphondweni, babesebenzisa uphondo izinyanga zakudala. Zayisebenzisa uphondo. Omunye ugaxa uphondo lapha kanti ufaka abafana bakhe lapha lokho ephuza ikhokhi kancane ehlola abantu azabaqeqebule abakhiphe ngisho amagama ababekade besikazwe ngawo ogogo bakhiphele nawo ukuthi uyakhumbula ugogo ekubiza ngegama elukuthi. Kodwa lokho akumelaphi umuntu. Uyamtshela nje ukuthi i-ID yakhe nje, kodwa akumelaphi. Uyamtshela nje ukuthi wena kunjani, kodwa akumsizi ngalutho. Silapha ke esikhwameni somlanjwana nasesikhwameni sani seda noma ilonga. Silapho nje umlanjwana ingane yentombi. Ngitheke mina umlanjwana awuthwasi. Ngithe mina umlanjwana awunaso isikhwama. Nakho ke lo mlanjwana lo usuvezelwe ukuthi hamba uyolanda isikhwama sikamkhulu wakho kini. Ungwala ekhaya kodwa kuthiwane hamba uyolanda isikhwama sikamkhulu wakho kini. Ivele nje izwi lisho kanjalo. Noma kuvele umkhulu umbone ukuthi hayi lo wakithi akusiyo wasekhaya mama. Wafana nabantu bakithi kangaka. Leli ikhahla liqhamuke lize nithi manizohlangana bese livele limnika isikhwama lithi thatha lesi sikhwama uhambe uyokwelapha abantu emhlabeni. Angithi uyangizwa okucaka ngokusobala ukuthi lapho unikiwe ini isikhwama kodwa yini wani umlanjwana. Kwenzakalani ke lapho? Mawufika lapho uqhamuka ikhehla lokunika leso sikhwama leso. Likutshena ngokusobala ukuthi ngoba umlanjwana nje uyomukela imimoya yalo leli yakhehla. Kini yilapha belapha bayilahla khona. Bese befuna ukuyomukela isikhwama ngokomsamo. Kanti umsamo unezinsila zawo. Umsamo nani unezinsila zawo. Lithi leli ikhehla kuwe. Ngicela uyongcinela isipho sami. Ngicela uyongiqhubekela nesipho sami. Ngicela uyongihambela uhambo lwami. Ngahamba mina ngedlule emhlabeni ngingakaqedi. Kufanele ukuthi ungiqedelele uhambo lwami. Nawe uyosinika abanye. Abanye bese sibafanele lesi sikhwama. Angithi uyangizwa? Manje kodwa mase ngikhuluma ngohambo sengikhuluma ngesikhwama sikamoya. Uma ngizokhuluma ngesikhwama sezimpande akakwazi umkhulu ukunika umlanjwana isikhwama kube kumlanjwana ebe engwakubo. Akakwazi. Aphinde futhi umlanjwana akakwazi ukuthatha isikhwama sasekhaya konina. Ngoba
uma nizothatha laba bantwana nibase kubo nithi abayolanda isikhwama sikamkhulu wakhe njengoba evelile umkhulu wakhe, niqonda ukuthi lo mntwana unefa lapha kubo, ufanele ukuthi afakwe emsamo lapha. Niphinde nibuye nithi lo mntwana athathe isikhwama sakube ekhaya, niqonda ukuthi lo mntwana unefa la ekhaya, unefa la ekhaya, ngoba ubezwa abanye bethi uma ngikhethiwe mina kuthiwe yimi engiyovusa lesiya sibongo sakithi, asikho isidingo sokuthi ngihambe ngiye kithi. Uthini kimi? Ubashiya nobani laba basekhaya komama? Uyayeke mawuvelelwa isimo esinjalo belaphi. Ngivusane naye namhlanje. Uyaye umuntu uma evelelwa isimo esinjalo, umuntu omelaphayo uyahamba uye kubo, noma uyabika kubo asho, noma ekhaya lapha azalelwe khona, lapha angiwakhona, asho ukuthi kufanele ngibone ikhehla kanje lakithi, bese wena uhambe naye niye khona, noma aqale athathwe abomndeni ekhaya okumkhulu noma ugogo, aye naye khona kubo, uhlalwe phansi, ukhulunywe ukuthi lo mntwana uzozohlanjululelwa imimoya la ekhaya, kugcinwe izinto ezakhulumeka phezukwakhe, kugcinwe izinto ezenzeke eziwumubango phezukwakhe, ngoba ugcine sekhaya nje ngoba izinto zingahambanga kahle kuphi kubo, phakathi kwanina noyise. Angazi noma nizongizwa kahle, uyahamba yohlanjululelwa imimoya kayise, nezinkulumo nezifungo nezinto ezenzeka ngalesikhathi ezalwa. Uhlanjululelwa ngani na? Ngembuzi. Afika hlanjululelwe ngeke abuye nesikhwama, uyobuya nale mimoya yaleli ikhehla nesalukazi elinjani ngale kubo, elimembethe. Angazi noma niyangithola. Asikho isikhwama sakini ozosithola umlanjwana, asikho isikhwama sasekhaya konyobo ozosithola uyini? Umlanjwana. Bazokunika isipho sokuphila, ukuthi ukwazi ukwenzani? Ukuphila. Angisho ukuthi ngeke bekunike imithi noma impande ngale ekhaya komama, kodwa ngeke bekunike isikhwama. Noma besivezile bazoqeda bakutshela ukuthi lesi sasinomkhovu, lesi saselapha abantu baphile, sasishaya amalumbu, sishaya isifo esasigijima ngaphakathi kumuntu, ugijima inyoka, kugijime kube buhlungu, ashaya amalumbu, amadliso. Lesi sasinayo impande yokushaya amadliso nani. Wena ngoba uzokwelapha, uzophilisa, uzothatha lokho, uzonikwa impande eziqondene nalokho okuhle okuvuka ngaphakathi kwalesa sikhwama. Angazi noma niyangitholani, ngoba ingane yasemsamo noma ingane yegazi la ekhaya ikunikwa konke la ekhaya, ikunikwa konke, ikuhlambulule, ikuhlunge, ikubeke eceleni, kuhlale kuvuka izitha ihambe yokulala, ngoba wena mawumlanjwana uvikelwa automatically, bakwazi ukukuvikela, bakupha amandla nje. Wena angazi ukuthi ngingakuchaza kanjani, lengane ewumlanjwana isuke ingabizwa emsamo wasekhaya, isuke ingabizwa emsamo wakubo. Ingakho abakubo ngisho bengayiphehlela ukhambo lumnyama beyimemeza ukuhambeni, awubakhona ukuyithola ngoba ayiphelele kubo. Nasekhaya noma lume baphehla ukuhamba benza yonke into, iphumelele sili lengane, iqhubeka iphumelele. Uma kuyikuthi yathatha isikhwama somsamo, yini pho ingavaleki nayo? Manje iyekeni lento yokufuna ukuqhwakela phezulu komsamo wasekhaya. Iyekeni lento yokufuna ukuqhwakela phezulu komsamo wakini ube umlanjwana. Ngiyanicela, asikho isikhwama ozosithola ekhaya.
asikho isikhwama ozosithola koyihlo ekhaya koyihlo. Isikhwama nomlanjwana. Isikhwama nomlanjwana. Angazi noma ningithola kahle. Angazi noma ningithola kahle ni. Uma ke sivelile leso sikhwama ngizophinde kuphinde lokho. Uma sivelile leso sikhwama uyocaphuna kuhle laphana ngoba bethi nje bayokuhlambulula. Basho lokho ukuthi wena uyocaphunisa okuhle ozofika ukuthole lapha. Ngeke kukulandela okubi. Ngeke kukulandela okubi. Bese uzothi ke wena kushuthi phela simlanjwana fuze ngabe siphumelela sonke. Yebo, fuze ngabe siyaphumelela simlanjwana ngoba asembathwa zinsila zomsamo. Ekhaya komama kini ngoba wena izinto zakho ayiphelelisiwe kini nasekhaya konyoko. Awusiwo sekhaya konyoko ngiphelele emsamo. Ungasekhaya konyoko ngoba uzalelwe khona. Awusiyo wakini ngokuphelele, ungwakini ngoba uligazi likayihlo, uyimbewu kayihlo, uyisende lakhe. Lokho ke kukutshela ukuthi hamba umukele imimoya yaleli yakhe ehlandisalikazi esiphethe kimi. Lokho ukuthi mukela isipho osinikwe ekhaya komama. Osinikwe kuphi? Ekhaya komama. Phela yiyo lento edala ukuthi noma ngabe kini kuphelelisiwe. Umama wacaca wenzelwa yonke into, uthole sewakhelwa eyakho indlu ozosebenzela kuyo. Ngoba awusiyi umuntu wefa, umuntu wesipho esikwembathayo. Nomlanjwana ke kuba njalo. Ingakho umlanjwana eminingi ingathwasi. Angikhulumi ngalabo abayithwasisayo manje. Imlanjwana eminingi isithwasiliza ngoma kodwa ayisebenzi. Yiyo phela lento edala ukuthi ningasebenzi ngoba aniphiwe okokusebenza abantu usuke uyolungisa leso sibongo ngoba kunenkinga ethile lapho. Kuthiwa ayihlanjulukelwe ukuze iqonde leyanto. Ungahlambulula uhlambuluka izinkinga ezikhona kini. Negazi lakho ukuthi uhlambulukile. Wamemeza abakini uma ufika emanzini noma ukhambeni lolonikiwe. Wamemeza abakini wathi nina abakitho bani. Njengoba ngingwama zibo nje mina. Ngithi nina abakitho omwelaso nzima oputhi nomgabha amafapha naphezulu adlu bohanganga. Ngithi nina inhlala mgedeni nina sigawulise imithemide nemfishane nina bonke ungebilana. Niwana wangena nesikune emanzini isivutho khelela abangenawo umlilo. Khondlo weziziba, khondlo odla igazi. Ngibamemeza abakithi, okhambeni ngilishaya, ngiliphehla, ngiliphahla. Lolu ukhamba lo. Ngiphinde ngibuye ngithi nina bomuntu ngambulaza omzila zamashobani nadla ikambi lilinye aphume semabili. Nina bombulaza omnyama, nina bombulaza oncwaba, nina bondlove ezibantu, dlove emacocoma. Nina bobhejese engome. Ngibabiza lapha okhambeni. Angithi mina wami umama uphelele uganile. Kodwa ngiyababiza abasekhaya komama. Ukuthi abeze bahlambuluke njengoba ngihlambuluka nje. Abeze basondele ngoba ngikhona nje. Ngikulolu ukhamba. Badla igwebu nami. Bageze ngensipho yethonga noma ngensipho kamoya. Lezi impande. Bese bengimukelisa lokho abakuphethe phezulu lomzimba wami. Phezu kwaleli igazi lika mama lesibeletho, phezu kwaleli igazi lesende lika baba. Isikhwama nomlanjwana, isikhwama nedaka. Akwesihambeke siye lapha kulidaka. Sithinte idaka umntwana ozalwa umfazi oganileyo. Ngoba phela umfazi vele uyagana. Bese indoda yakhe iyedlule emhlabeni. Mayedlule emhlabeni indoda yakhe bese eyocoshela amadaka abuye nalomntwana. Idaka lelo kwenziwa ngokwalapha emzini ekhaya ukuthi ngoba umakoti ubesemusha igazi lakhe lisadinga ukuthi akhululeke naye. Siyacela ukugeza umyeni wakhe khona lapha ekhaya kwenza umkhubanyana khona lapha ekhaya uqede kwedluliswe lengane iwele ngaphansi kwalezi inkomo zala ekhaya. Ngoba umyeni wakhe wenzeni wedlulile leyo ngane ililonge.
ngemumva ke masichaza ilongwe neDaka nevezandlebe sichazile ukuthi iDaka livela kanjani lingena kanjani ngaphakathi kwalezi ingane zala ekhaya ngena kanjani emqhubeni kuze kuyoba yiDaka uDaka njalo lwane lomquba. Yebo ke siyabuya ke lapho manje size kule ngane nakho yana ke lengane isingumuntu kamoya. Lengane ke isingumuntu kamoya ngoba uthi ukuhluka kancane emkhubeni hayi nokuthi kuyehluka kancane kwehluka kakhulu emkhubeni okukamoya. Kuyehluka emkhubeni okukamoya. Nansi yana ke lengane isivuwa imimoya usekufanele ukuthi ithole umoya wegazi layo, umoya wembewu, umoya wesende likayise. Uhlalwe phansi futhi la ekhaya. Kubikwe ukuthi leyo ngane sasiyibikile ukuthi kanje ihlushwa imimoya yasekhakonina yala ekhaya yakubo. Siyacela ke nina bobani, nina bomolase, nina bonzima, nina bophuthini, nina bomgabhu wamafa ukuthi lengane niphume nayo mayiya lapha nesendeni lakubo iyohlanjululelwa imimoya. Iyokwemukeliswa imimoya yakubo. Iyomukeliswa isikhwama nensebenzo eqhamuka nekhehla nesalikazi sakuphi sakubo. Niyimukele nina bomolase mayisibuya lapha. Bese niphuma nihamba nayo. Nifike nihlale phansi nabakubo, niqede, nibuyele emuva. Maniqeda ukubuyela emuva, isiyohamba lengane iyokwenzela ukhambo oluthile lapha kubo. Igcinelwe yemukele imimoya ibuye. Ithi mayibuye lapha idlule iye ekhakonina, iphinde futhi nasekhakonina yenzelwe ngokwasekhakonina ibuye ngoba kunaloya umuntu okhona ekhakonina ovuka phezukwayo. Kunaloya umuntu okhona esandeni likayise ovuka phezukwayo. Iphinde kube umoya wesondlo osala ekhaya ukuthi lengane izalwe ngaphansi kweinkomo zakuphi zala ekhaya. Lengane iyacashunelwa esiphiweni sakube esendeni, iyacashunelwa esiphiweni sasekhakonini esibelethweni, iyacashunelwa esiphiweni sala ekhaya ngoba kunamakhehla la ekhaya ayenzile lengane ukuthi bekhona. Kunamakhehla la ekhaya ayamukelile lengane ngoba ubezoneda imithe lomfazi noma ayikhulelwe lomfazi lengane ivele ife ingaphakathi noma iphuphume noma ibulale lamakhehla. Kunamakhehla ke ayamukelile la ekhaya ngisho uyise lona wayegane unina uyemukelile ngoba kukhulunyiwe nayo mayivela lengane. Nalapha ehlanjululo phezulu kwalomfazi uyise umyeni wakhe uthe maye lokuzana mayehlanjululo kumyeni wakhe watshela umyeni wakhe ukuthi usesemncane lo muntu umdedele akwazi ukuthi abone ukuthi wenza kanjani. Abanye ke bavele bathi uyangenwa bamngene. Kodwa ke lokho kuyadala ubungozi. Kodwa ke asisho ukuthi sithini. Kwakuumkhuba nje othile abaqhamuka nawo ngoba bezama ukuvala ukuthi lo mfazi angaphumeli ngaphandle. Kodwa ke babeyidala impi ngoba la ngaphakathi sekuzohluka ngezindlu ukuthi lona indlu yakwethu le, indlu yakwabani le, indlu yakwabani. Angisho ukuthi ku-wrong, ku-right omkhulu nogogo babazi ukuthi bakwenzelani bona. Kodwa bengizama ukuqondisa lapho ukuthi lengane ayikwazi ukuthola isikhwama, ithola isipho semimoya yesendeni kayise, ithola isipho semimoya yasekhaya komama, ithola isipho sala. Ngoba uzothola ukuthi lengane izoneda ihlanjululwe laphana, kuhlanjulwe la amakhehla embethe emzimbeni, zilunge izinto laphana ezayivalile lapha kubo esendeni. Angikhulumi lapha elidaka lakhona, ngikhuluma nje kubo. Kunezinto ezifasile lapha kubo ngoba yona kunembewu yabo ehamba yayomosha emzini wabantu noma yayotshalwa lapho kwangamele ukuthi itshalwe khona, yatshalwa phezulu kweinkomo zomnomzana. Kunesimo emeli yosilamula laphana kubo njengoba kuyisintu sithi singabantu. Ivumeleni ke lengane ihambe yolamula lesisimo, yenzelwe isiko lakhona, umkhuba wakhona, ukuze bakwazi ukusinda laba bantu laba balapheke. Ngoba kunenkinga edala ukuthi leli ikhehla lisondele phezulu kwalengane bese lithi lifuna ithatha isikhwama ngoba lenzela ukuthi
yenze njani isondele uma ningayivumeli igule lengane. Hayi ngoba yabikwa nje la ekhaya kwenziwana yabikelwa nobaba wala ekhaya owedlulayo oganwe lo mfazi ini. Yebo igazi layo liyayibiza kuneyinkinga ezikubo edinga ukuthi iyozenzani iyosixazulula iyosihlambuluka iyohlanjulukelwa. Bese kuyenzeka ke mayisemoyeni iphiwe nesipho ukuthi wena usihlambululile bese acela ukupha nasi isipho. Niyibona lengane iyaphumelela bese kuthiwa ithwele uphumelela yona yodwa la ekhaya lengane lena lokhuzana bese niyamthuka nimbize ke leli vezandlebe leli yilo leli liphumelelayo ngoba azovela lawo magama njalo usiyaphumelela lo muntu. Banede babona ubaba omncane lapha noma ubaba omkhulu okuyibona abaye emsamo kumele ukuthi kulokhu kwenziwele lengane ezalwe lo mfazi ngoba unqabile ukuthi angenwe uye. Akasafuni ukuthi yenzelwe izinto lapha emsamo lengane usenza lokhu yana nalokhu. Izinto nibophile kwakhona la ekhaya. Manje ngayidedela lengane niyigcinele izinto zakhona ihambe iye kubo noma ihambe iye ekhaya konina. Izinto la ekhaya zizoqaqeka. Aphinda amakhehla la ekhaya athi uyenzile inhlambuluko la ekhaya wasikhanyisela aphinda athi giqa beziyane ngani ngesipho ngoba isintu nomoya into eyodwa wenza ubuntu akusiyele igazi la ekhaya akusiyembi uyela ekhaya kodwa uyayipha isipho kuphinde kuzothi akufane nomuntu ofike ezokwelusa la ekhaya afike ezokwelusa la ekhaya holelwe inkomo ade sehambe seganwa aphinde abonge kuleli thonga ukuthi kunjani limkhulisile liphinde limgixabeze ngenhlanhla uthola ukuthi aliniki nina abala ekhaya ngoba izinto abayicelayo anizenzi. Ingakho nomfazi wakho eyibonakala izinto zakini ingoba asiyo la ekhaya asiyo wensila ya la ekhaya uyafika isifiki la ekhaya. Angithi uyangizwa ilapho nje indaba yesikhwama nomlanjwana isikhwama nedaka noma nelongwe awasibuye lapha ke kulomoya wedemand noma oza ngamandla endluzula noma ngamandla adominant noma ngomoya odominant noma ozothi njani onamandla phezukwakhe phezukwegazi lakhe akwesize kuwo ke manje lo moya kuzokwenzeka ukuthi lengane le izalwa kwaNdlwana ilidaka injalo izalwa kwaNdlwana lapha kubo kubaba wesende abasebukhosini vele amathonga ayo lengane azoba namandla wesende likayise phezukwayo aso inesipho esiqhamuka kubaba ozalwa kuphi ebukhosini la amakhehla ayadimanda nje yonke into ayifuna ngani nenkani akhoke madoda hayi siyabuya ke sizala ukuthi lo mntwana wenzelwa njani uthi mayiqala ekhulu uyalungiselwa ngokwala ekhaya kubiko la ekhaya uphinde futhi kuyobikwa kubo bese kubuywa mayiqala esekhulu ethi dlwe bese ke ekhishwa umuzi noma akhishwe ahamba yokwakha umuzi lo muzi lowo uyobakha umuzi wala ekhaya kuyoba khona indlu yala ekhaya yokwakha umuzi uzoganwa phela kwenzeke konke into ngoba akekho umuntu ophume ngagameni ekhaya aganwe enze yonke into bese ephuma umuzi wakhona la ekhaya mayophuma lo muzi wala ekhaya kuyoba khona izindlu zala ekhaya kube khona indlu yaseKhakoneni kube khona indlu yakubo ngokwemvume yethonga la ekhaya siyazi ukuthi leliyana linamandla kodwa mthatheni lo mntwana nimbeke ngaphandle kodwa akhiwe umuzi wala ekhaya bese eyalihlanganisa leli thonga bese liyacelelwa bese yacelelwa ukuze abakubo mabefika ngendluzula bayithola indawo yabo la ekhaya
abasekhaya konina mabefika ngalendlela abafika bayithola indawo la ekhaya. Yiyo phela lento edala ukuthi uthathe ingane yasebukhosini ube ungwakandlwana. Awesithi nakho ke sekwenze kuyithathile. Uyaqala lengane yasebukhosini uyayifebela wena. Mawuthi uyayifebela ushayiswe imoto la emgwaqeni uhambe ngoyitshela. Amandla lo yamuntu loya ayadimanda phezukwakho. Yebo niyathandana kodwa amandla lo yamuntu angaphezulu kwalamakhehla. Aphinda-phindiwe kulamakhehla akho. Yebo lengane ilidaka, yebo lengane umlanjwana. Amandla ethongana kubo aphinda-phindiwe kuyo. Angazi noma niyangitholani. Isikhwama ke leso ngabe siwela siqhama njengedemand. Ngiyokushaya part 2 ngikhulume ngesikhwama sikamoya. Ngoba leso isikhwama samakhosi. Isikhwama lesi osithola nje emoyeni. Ngiyokushaya part 2 ngikhulume ngaso leso sikhwama leso. Kodwa lena ngizama ukuyiveza ukuthi leyo ngane niyakhela eceleni. Ithi mayakhela eceleni inikwe indawo. Isiganiwe siyenza lonke iphuma nomfazi wayo bese iyozakha lezi zindlu zasekhaya kubo. Izakhe lezi zindlu ithi mina ngizomemeza la. Ibahlanganise. Ingabahlanganisa ngenkomo ngoba kunobukhosi phakathi. Ibahlanganise laba bantu laba abasekhaya konina abakubo nabalokhuzana. Ngoba lowo muntu lowo usuke ephiwa amakhosi kahle kahle umbona nje edimandwa imimoya phezukwakhe. Ngoba uzothola ukuthi kukhona nabaqhamuka ekhaya kogogo lakhe. Kukhona nabaqhamuka ekhaya kogogo zalubaba. Uyabona? Manje siqandele lemimoya injani? Mningi phezukwa lo mntwana. Sikhuluma ngomuntu ophiwa kamoya ke manje. Angithi uyangizwa? Sikhuluma ngomuntu ophiwa kamoya manje. Isikhwama nomlanjwana, isikhwama nedaka. Akusibambe. Siza ukuthi thwana. Hayi yazwakala mkhulu. Mawuvalelisa mkhulu ngicela ukhumbuza abantu ukuthi utholakala kuphi ngoba ngiyazi naseKapa soyatholakala. Ngizocela uqaqise ukuthi utholakala kuphi. Sikhumbuze nabantu ukuthi bashare balike basubscribe ukuze i-channel ikhule idlondlobale kakhulu nakakhulu siyacela. Nika kuwe. Amen. Nansi iPhoenix le. Uma ungakayitholi ithole nawe ungifonele uzothola inani layo uzothola nokuthi uyithola kanjani. Sibonge nje abantwana bethonga. ISolomoya TV aliqhubeke njalo lifundisa abantwana livusa abantwana liphakele isizwe ukuze kwazi ukuthi bonke abantu bavuke nezinto ezenziwa ngendlela ongeyiyo zigcina zenzeke ngendlela. eKapa tholakala eMitchell's Plain sengatholakala eKapa tholakala eMitchell's Plain eNew Woodlands eMitchell's Plain. Uthi eThekwini shintshile address sengitholakala kwaBest eMini Market ngakwagesi. Uthi ke eThekwini eGoli ngisatholakala khona eZolamndeni kulo Sithembiso Street obheke eT Junction mawusuke eMndeni Bazaar noma usuke eT Junction uyeMndeni Bazaar ngilapha nje emgwaqeni. Ngicela ukuthi niqhubeke njalo ke abantwana bethonga niyisupport le TV ukuze izoqhubeka nishare nakwabanye bawuthole le mfanekiso bayithole lezi imfundiso bakuthole lokhu kudla komphefumulo ukuze bakwazi ukusinda. Qhubeka njalo abantwana bethonga siyabonga. Amen.